Ngempela awukho umuzi ongenazo inkinga zawo njengoba naku GNU seyiqalile inkinga ngenxa ye-budget plan elethwe umnumzane Enoch Godongwana. Ngiqale ngikubingelele ngikwamukelele i-channel leMaswidi Media Production okubingelelayo umxolisi mfana kaDlomo waphansi le enkandla. Mangabe yaqala ukufika cela ukuthi ngenze isiqiniseko sokuthi uqofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Udaba engizingalo njengamanje luthi kumabheketwane ku GNU njengoba icabinet lika mnumzane Cyril Ramaphosa seliphinde lachitha budget plan elethwe umnumzane Enoch Godongwana emva kokuba bachithe le yokuqala ekade ke elethile le eyababazisa abantu abaningi kakhulu ikakhulukazi nje iqembu ke le DA elaze layichitha ngenxa kwaleya increase ka 2% kwi value added tax noma ke kwi VAT ibikade izosuka 15% iye ku 17%. Neyachithwa ke amaqembu amaningi kakhulukazi iqembu le DA lisho nokusho ukuthi alisakwazi nanokuthi libheke yonke ibudget ayikade ke noma ibudget plan ayikade ilethile lona selivesane nje la stuck lapha ku 2% lathi ke leyayichitha indaba ka 2%. Kanti ke namhlanje ubeke seletha ibudget plan entsha sha akasethe ukuyirevise ngokuthi ke asuse lo ya 2% ababekade ke bekhala ngawo kakhulu. Khona kunjalo icabinet kaMnumzane Cyril Ramaphosa noma ke iGNU iphinde ke yayichitha yathi kahle ndoda akuyona ibudget plan esingaphatha ngayo izwe le. Ukumenyezelwa ke kwebudget plan kwakade kubekelwe umhla ka 19 February kuyilapho khona kwafika kwahlulekwa khona ukuqala okwesibili bekade kubekelwe umhla ka 12 March. Nesicabangayo ukuthi kuzokwenzeka ukuthi kuphinde futhi kuhlehliswe ngenxa yokuthi icabinet seliphinde ke layichitha futhi ibudget plan kaMnumzane Enoch Godongwana. Kanti ke amaqembu aseceleni njengeqembu leEFF kanye neqembu lomkhonto wesizwe kwamaqembu amakhulu aphikisayo njengamanje nawo akuyawubeka umbono mayelana ke nale budget iyayikade ke ilethwe umnumzane Enoch Godongwana ikakhulukazi nje umnumzane Julius Malema weEFF akathi yena ukunokuthi kuedwe lo ya 2% kungcono kukhushulwe i-tax ethathwa kulabo bantu abayizicebi zakuleli loMzansi Afrika ikakhulukazi osopolitiki. Umnumzane Cyril Ramaphosa ubeke selinxenxe icabinet lakhe ukuthi ke asheshe libonisane ngalolu daba lisheshe liphume nesinqumo esisodwa esizoba ke sentandeni noma ke emseni walabo boMzansi Afrika. Kanti ke amalungu eGNU konke ke lokhu okwenzakalayo ikakhulukazi ke yona le budget babona ke njengento eletha uqhekeko ngaphakathi kweGNU. Sifisa ukwazi ke ukuthi ke le ndaba izophetha kanjani ngoba sekukaningi kakhulu iqembu le-DA neqembu ke le-ANC noma ngithi nje amalungu eGNU engaboni ngasolinye kodwa kugcineni uthola ukuthi iqembu le-ANC lizophuma ke nesinqumo esisodwa ngenxa ke yokuthi ke umnumzane Cyril Ramaphosa uyena ongopresident. Uzokhumbula nje omnumzane Panyaza Lesufi nomnyumzane Fikile Mbalula besho nokusho ukuthi ke bona angeke baze ke baphathwe oHelen Zille ngoba kibona abasahola izwe loMzansi Afrika. Kulokhu ke kuthanda ukubaphoqa ukuthi ke bawalalela amanye amaqembu ukuthi wona athini ngale budget ngoba ke iyinto ebaluleke kakhulu ekubuseni izwe loMzansi Afrika. Nganza kwethu ngicela ukuthi ngiligoqe lapha lolu daba sihlangane ema comments ungenze isiqiniseko sokuthi uya like futhi uya subscribe sidibane naku video elandelayo. Ngiyabonga.